ukuthi bane-tendency abaqashe ukuthi bakwazi ukuhlukumeza uma bazi ukuthi aniwona ama-members ey'nyoni. So sokugqugquzela ukuthi njenge-Sansport South kubalulekile ukuthi nijoyine amay'nyoni khona ukuze nibe nezinani konke emsebenzini. Abandla! Awethu! Comrades, asibonge kakhulu ukuphumelela kwenu liyashisa la. Bathi thina-ke sila uku-accomplish your dreams. Number one, nonke njengoba nina nifuna umsebenzi. Abasebenzayo bafuna umsebenzi ongcono. Bathi namhlanje sizoletha into ethi akekho umsebenzi ozosebenza engakwazi ukuhola i-minimum wage. Njengoba sithe akuze i-leadership ye-MK here sizothi kumasipala ungcono ngoba bakhona basilalela. Sizothi kumasipala weTheku akukho meya ezokhethwa ivumele iy'nkampane ezizoxhaphaza abantu bakithi ngaphansi kwe-minimum wage. Angithi lento esoyivotela sizovotela ukuthi namhlanje umkhonto will be tested ukuthi uma siqala nje sithi siyokhethweni siyazi ukuthi for the first time imetro izohlala esandleni somkhonto. Kodwa siyafuna ukuze umkhonto ukubeka cace ngabasebenzi ukuthi akekho umsebenzi oyohola ngaphansi kwe-minimum wage. Sikhathele uxhaphazwa amandiya eChatsworth. Asikwazi ukuthi njalo siyasebenza kodwa sisebenzela R6 per hour. Asikwazi ukuthi sizothi siyasebenza sisebenzela ukuthi njalo uma kufanele kube yi-overtime bese kuthi uqedela isitokwe. Sifuna bonke ubulungiswa kube khona. Ilokho-ke esisuka ngakho iyona nothi le esenza namhlanje sambe kulo mgwaqo. Asizukumasha eThekwini, sizomasha la kukhona khona amafemu so that bezosibona ukuthi sithi enough is enough. Get out, Zai, get out! Get out, Zai, get out! Get out, Zai, get out! Hamba Zai, uye ngakini hamba! Amanda.